Nansi inkululeko yethu yosithela kwenzakalani. Bambulela umntwana ulwandle lokhu liphehla amagagasi imini nobusuku lizama ukubuyisa ikhaya ezalashwa obabamkhulu. Ngoba besazi ukuthi impa isekho enyameni kuphela sesilwela ukuba ngcono kunayizolo kodwa kanjani ngoba ingane yomfazi bayithwalisa inhlamvu ngesifuba kucacile nje lisele udukalo. Asikazi ukuthola ukuphumula sibuyele emumva ngisola sengathi siqalekisiwe. Isifo phezu kwesinye ukhuvede ukubulawa kwabesifazane nezingane konke lokwenzeka ngesikhathi esisodwa sophephela mase sibulawa namaphoyisa. Izolo besikhulekela abantu ukuthi bethole imisebenzi namhlanje bayasebenza bangamaphoyisa kodwa sesibulawa yiwona futhi ngenjombane. Naleli cala bancane ukulixoba ngenyawo ngoba kade ngayibona lento ukuthi amaphoyisa ayafana nempahla esitolo anokuthengwa ngemali makufificana. Okungiphatha kabi ukuthi akhona amaphoyisa neqiniso emsebenzini wawo kodwa laba abanye make baphatha isibhamu bagqoka iyunifomu bayibona bengonkulunkulu basemhlabeni basiphuca imphefumulo. Nikhumbule ukuthi umphefumulo womuntu ujule ngaphezulu kokuba thina sicabanga.